Sekunjalo Ningizimu Afrika noma kuphekela kufinyelela khona ke Ingizwe online ngamakhekhe somoya uPresident of the Bengal Nation ongizwe umlando kaMchunu uNtombazane Mdabulanga zamqomo ngoba simthanda imvumavumane evunyelwe eMelika ngoba ngisho Obama oyivumile umthatho obulala insizwa ngeke salingene ezulu mbalo kadla kwazama induku uyakwazi ukuvika ngiqhamuka kwele kaMthani yakho lezenzangeze uPhejane ephuma esiqhumeni kade bekuvalele uNesibindi Buthelezi okhuthazela umntakandaba bemthuka bemcofu ya bethu uzolithini akakubokusa akakubankosi inyaka nezawunethezeka bamgcobanga amafutha empepho yakuthi kwamalandela uSotitus inkonyane eminyama kandaba edithi imbala ngithi nganza kwethu sengingenini naba kanjeni nomnyama ongabede bazindwe ongabede bangonyama nabelembe bamembe lokhalipho nodumehlezi yamenzi utebula abafazi bamgqobho behlula befethu mlozini bethe akakubusa akakubankosi inyanga nezawunethezeka njengamanje umlando wethu neinkinga esibhekene nazo ezweni zibucayi kakhulu yokuqala nje inkinga esibhekene nazo inkinga zabasebenzi bengazi mina ukuthi usize lungaka kwi-workplace ungcono umuntu ongasebenzi kunosebenzayo ngoba osebenzayo wonke amathemba umndeni wakhe uwabeka kuyena nezwe ukubeka kuyena nemthandazo yezabukazi ubeka kuyena ngakho ke bese kwenzeka imess esimangaliso lapho uhulumeni khona ekwazi ukuyoma eParliament eqamba amanga athi imisebenzi kulonyaka ukhuphuke ngamaphesenti angaka ekhuluma ngama-firefighters more than 10,000 the whole country asebenza 20 years a whole 2,000 rand 2,000 rand akhushulelwa ngazi after 15 years bahola 3,000 rand ngenyanga uyagibela lo muntu wenza yonke into la abantu batrayiniwe makuthiwa kunemlilo eyiqubule emazweni ayizihlobo leNingizimu Afrika bethunyelwe kuyona koCanada sikhundleni sokuthi umuntu ngamunye ahole 700,000 le department noma lenkampani enikezwe ithenda yama firefighters eNingizimu Afrika yonkana ewadeploy yonke indawo ekompumalanga i-based eNespruit eMpumalanga le kampani iyona nto le enza ukuthi uhulumeni wethu iqiniso lifihleke ngoba kunama red tape akhona kunabantu abama stumbling block imali yenkantolo icala lizowinwa in principle kodwa lifailwe icala ngokohlelo lokugwazelwa eBargaining Council yakwazelwa uLabor yakwazelwa inyunyana ungayishintsha kuze zibe u20 ziyagwazelwa ama agent abolile izikakhulukazi lawa angewona abantu abamnyama into ebaluleke ngendlela esimanga eyokuthi sibukisise lento yokuthi ama agent amandiya amabhunu abelungu aphethe abantu abamnyama abaku working place khona into eshiwo uMalema ngoba lembongolo yabona lesalukazi seliphahluka iqiniso elijulileyo noma singakwazi ukulenza wathi umbala weParliament kufanele kube umbala weeconomy Malema lento eshilo nguzwini afana kithi wathi akwazi ukuthi sibe neParliament eli 80% black 20% white kodwa indlela yokuphila economy yethu is 80% white our economy and 20% black lo magama washilo Malema uyaliphahluka iqiniso khona ngiyakubongela lapho ngithi leyo mazi wakho sengathi ngamile etsheni namhlanje amile etsheni yeNingizimu Afrika kuyi-workplace ngifica usizo lwesimanga ngifica abantu banama depression baneyinduna baphuka imino badlabazwe imishini amakulu abathatha abajikele lapha abalahle lapha athi abasekho productive abalahle emveni kwalokho aqhubeke aqasha abanye abantu babe yito 20 years ngikhuluma ngomntu engihlangana nomuntu manje engafika mina la eThekwini ngizofunda isikole ngo1998 security namhlanje security uthi Macingwane ngicela ungikhiphe usizini ngithi ngiyamfanisa ngiyambona useshwabene yabona kaloku ukuthi ayikhona okay simusebe baningi kodwa ngiyambona nje ukuthi lo muntu lo baba ngiyamazi uthi lo leli sango wangishiya ngimikulo ngangihola ufike eThekwini ngangihola
u-1,800 u-800 rand u-800 rand ngenyanga. Namhlanje ngohola u-2,500. Lokhu ngaba umantshingelane. Usizo olubhekele nabantu abakwi-security industry. Bafowethu, yabona ngasheshe ngasho ukuthi ngiyahlanya. Yabona isimo engisifice kule place singihlanyisa 10 times. Ngoba iyona mhlaba lo engize ngathi mina uyogcwala amabhida ngo-April. Wonke umuntu onesicucu sokuthi ngabe uyasebenza, akasebenzi, noma ngabe plumbing, noma ngabe ukeshiya, noma ngabe yini onayo, noma ngabe license, awunandlu, awusebenzi, unesicucu sokuthi ngabe uyasebenza, uyahlupheka. Ngithi sonke asihlangane namabhida ngo-April. Ngizoyikhipha idate. Ziyakhala manje. Ukuze sitshengise lo hulumeni wethu ukuthi umonakalo ungakanani, ngoba mawuchaza ukuthi olikwa omongameli bethu bafundile babhilivela kulelo ukuthi uyi-briefing. Iyona nto le edalelekile. Sengishilo ngithi kusasa lokusayo ngisobe ngilapha Tiger Brands is the biggest company exhaphaza abantu kanti sibiyona ngolesihlanu basithembisileke baxhaphaza behlangene no Blue Agent. I-agent yakwa Blue iqhaphaza abasebenzi laphana ayisebenzisi nalomthetho wakwa labor othi the last in first out. Awukwazi ukuyi-apply lo mthetho. Abantu abafundisa abantu umsebenzi ibona kanye abakhishwa kuqala bese kusala abantu abafundiswe umsebenzi. You are creating anger amongst employees. You are creating betrayal amongst employees. Abanye bayafa baphela emsebenzini usiza abalitholi. Ziningi inkampani engizoya kuzona. I-list ngiyiphethe, izikhalo ziningi zingaphezulu kwamandla ami. Anginawo amandla okuyaluza yonke izwe, kodwa ngiyafisa ukunisiza ngoba sengibonile iyadingakala i-independent body engalinkile kuma-agent, engalinkile ku-labor, engalinkile enyunyanyeni, independent, ngoba bonke laba bantu bayagwazelwa. Yikho izwe lethu linje lonakele. Ngakho-ke kusasa lokusayo basithembisile-ke phambi kwamaphoyisa ukuthi under oath ukuthi sizoba nomhlangano nabo lapha kwa-Testic emubeni kanye no Blue i-agent, ngoba bese kunesivumelwano phakathi kwabasebenzi kanye ne-management yakhona ukuthi wonke abantu abayitoho abasebenza ngaphansi ka-Blue abaphume bonke, ukuze kube fair kulabo bantu abasebenzayo, abangasebenzi, abamisiwe ngesidingo singekho. Nemali mayinyuka ngo-1 rand. Amanyala enzekalayo eku-workplace nakuma-department kahulumeni lezi zinto ziyenzeka. Security companies, kuma-cleaners, lezi zinto ziyenzeka. Khulumile-ke imbubo yakithi. Phongile imbubo esilakithi akhuza izakha ezibalulekile ezisemlandweni. Uma ufuna ukuyihlaziya wena inkulumo yembube, uyihlaziya wedwa sithutha ndini. Ngoba umholi fanele akhulume umholi, ubaba fanele akhulume ubaba. Mayibuye cha izandla egcekeni athi angizalanga ngabolela amathumbu ukube ngavela ngayilalela. Akusuke nganithumi ukuthi nina ke lapho akusuke ngasho ukuthi nina labo yakhona hambani niyokwenza njani. Kodwa obonakala sekushunqa nje. Ngakho abantu abangasazi isiZulu nabantu abangalazi iqiniso lokuthi thina simeleni, uZulu omeleni, thina sibhekephi, imigodi oyileyo. Asitolekela thina amakwelekwele, phinde sitolekele nina zinja. Njengamanje ziyakhala-ke manje. Amngeni sijike sathi. Amngeni sijike sathi. Lezi amanzi makhulu. Lezi amanzi makhulu. Lezi amanzi makhulu. Kanjani? Ziyaha. Ziyaha. Isakha lesi esagama kakhulu ngesikhathi senkosi uMdlongomane Vukudla amadoda ethatha isihlalo sobukhosi, ngoba mawuyibutho ubuthiwe, mawuthatha isikhahlalo sobukhosi noma ngabe uyisilo noma ngabe uyinkosi endawo wenyukela esigabeni soyihlo ebuthweni la kwabuthwa khona oyihlo.
ibalulekile-ke ukuthi lowo mlando niwazi. Imanzi makhulu indawo ekhona lapha ekwaNongoma indawo la okwakuthi khona esondelene kakhulu nemona, futhi okwazi ukuthi-ke emangabe abanumzane bechitha imfuyo beyisele emveni kwalokho kanti ney'ngube ziyanyonyoba njengoba phela-ke kuNongoma vele kuhlangene noHlabisa ukunane eqiwe. Bese-ke ngempela-ke amehlo athi mayihlala lapha emfuyweni yamakhosi, bese kubonakala ukuthi yalo kubonakala ukuthi ayikhona nansi ingonyama zisondele lapha-ke kulo mhoshanyana womfula okwakuthiwa-ke ekusemanzi makhulu. Emveni kwalokho-ke kwasuka-ke lapho-ke zase-ke zikhuza isakhe insizwa zigijimisa abafana ukuthi bagijime beyolusa imfuyo bebheke ukuthi ngempela-ke imbube zingakwazi ukuthi-ke zengame imfuyo yawobabamkhulu bethu-ke base zisho-ke lesemanzi makhulu Zimbube. lesemanzi makhulu Zimbube. ziyaha Ziyaha. ziyaha Ziyaha. Nemngeni Sijike sachi. Nemngeni Sijike sachi. ukhulumile mpuka ntombana vokudla amadoda umsizulu kwaZolitheni uqedile ngonyama yakithi. Engikucelayo kunye ukuthi ngani zakwethu sisukume sihlale ngqo emazweni esilo sithi sala mshana hamba kwelekwele, sala mshana hamba kwelekwele. Akukho okunye esizokusho ngaphandle kokuthi siqondise inkulumo esishiwo isilo umlomo ongathethemanga, ngoba ikakhulukazi bakwethu asingababhanqa abantu. Yebo sifa ngamvunya kodwa asayixuba izinto. Ubugebengu ubukhotheni ngoba kweyami ingane ayivumelekile mayingena amaphepha aqondile ungena nje eklasini noma register ibe ingese South Africa mako bakhona inkinga ethize. Kodwa kubalekile ukuthi ubugebengu kube ubugebengu, osikhotheni kube osikhotheni. Isigebengu siyaboshwa yonke indawo. Sokufika esala ekhaya isigebengu siyaboshwa. Ngoba ebeza la ekhaya nazi zigcwelele okhethi mohlala zizeyifakwa lapha-ke ema-IC phansi komhlaba. Ngani na? Ngoba zigebengu. Kodwa ngeke ngathi mayiphuma laphana mhlawumbe kuthiwa akaxoshwe akaseyona lelizwe. Kubalulekile usihlukanisa amasi nenkomazi bese siphinde sigcizelela ukuthi yekale nokuvila ma-South Africans, ngoba senganywa amakwelekwele kangaka nje nani ningamavila anifuni ukusebenza. La bantu ngiqinde isiqiniseko sokuthi abanye bena abamashayo bashiya intombazane yekwelekwele iphekela ingane zakhe, bashiya ingane yomfana wekwelekwele eluse inkomo zakhe, bashiya umfana wekwelekwele ekhenika iy'moto zakhe, ewasha iy'moto zakhe emagaraji. Basebenza ubusuku nemini bepestele izindlu zenu, bakhe imizi yenu usuku nosuku. Laba abantu abangamakwelekwele bengaphumuli, abaceli isithime ukuthi sekushona u-anti kunje. Amaqiniso lawo ufuna sibhekane nawo ngaphambi kokuthi silungise inkinga. And the majority of them baqhamuka eZimbabwe, baqhamuka eSwaziland, baqhamuka eMozambique. La bantu baba u3, la mazwe u3 asengawabhanqi amazwe sengathi ayifana. Inkinga esinayo enkulu ama-Nigeria asenza iy'nkunzi, asenza iy'nsizwa ebey'nsuni ezintsha. Bese kuzothi abase-DRC, eDR Congo. La mazwe omabili no-Sierra Leone, amazwe lawa kuyiwona ngempela esicela abaholi bakhona ukuthi njengoba bekwazi uku-addressa ama-nation ezweni labo, bekhulume ey'ndabeni abaphathi bamakwelekwele bethi asiyilutho thina siwuZulu. Shembe ummiso nomatshana seniyikhathile. Funa nikwazi lokho. Into ebuhlungu sicela I'm requesting the leaders of these countries, especially DRC countries, especially the Nigerian countries, Sierra Leone, Cote d'Ivoire, those countries that have a majority of people that have proven beyond reasonable doubt that are selling drugs in our country, that are looting our country into the zero, and they are making fake licenses and all. That those leaders, when there is a crisis in South Africa, they must react and command that this is not fair. This is not what we have asked for. This is not right. Ukuze lethi qonde ngoba njengoba ngithule du
mase benizolanda idumbu lelizwe laseNingizimu Afrika nizobe selinami lokho ukukhuluma ngiyangitshena mina umiso namatshana ngakho ke amazwe embube asingawatoliki kodwa iqiniso kimi lokuthi sicela all the leaders of the neighbor countries that are abusing the access that are over comfortable in this country, they must fuck off. They must know and condemn the wrongdoings of these Kwelekwelisi. That's all. Kodwa futhi silimele iqiniso lokuthi alikho izwe liyophefumula ngaphandle kwelenyiso. Investors are allowed. Good relations are allowed. Njoba isilo sikhulumile sasakhuluma nango Bambatha uMancinza ukuthi hlukanani nokuthuka isilo sihlonishwe sihlonishwe nentuthwane umuntu wesilo akuhlonishwa kade kwaqala lokho kwamina ngakhonjwa isilo phakathi endlini zeParliament akaze ngihlonishwa angihlonishwa angiyilutho anginankinga ke mina ngiyakwazi ukuyiphendulela ngiyakwazi ukuyitshena inje ukuthi uyisha kodwa isilo sasingeke singikhombe phambi kweParliament sikhathi isikhathi sithi nangu umongameli waMabheka ungise umlando mfoko kaMchunu phatha abantu bami Tuli fanele nihloniphe ngiyazi ukuthi ipolitiki inifundise ukuthi kulaleli two protocol Mphemba nduna nkulu kaZulu ngikhuluma nawe manje uyasazi isimo esifike sakwehleka esandlwana leso simo leso awukwazi ukuhabulwa ilangabi lomlilo kaZulu uhabulwe ilangabi lengonyama bese ungalishashazeli funeka lubabaze kini hlangathi ngisho ubhula umlilo uyabatsha uhlangabezwa ngenkukhu emhlophe ekuthiwe akukhishwe inyongo ishwe lelo langabi esele udlile kahle ngoba ungangeni nalo ekhaya ngoba umlilo awungeni ekhaya inhlonipho inilahlekele uli ngokutshela iqiniso mina yazi ukuthi umfowethu uthwele kwanzima Mphemba uthithe kanjena ubamba uhulumeni oyinhlanganisela uqala nokuba undunankulu wawufika emzimeni uyinxaka lo hulumeni uyizinto zonke kufanele ube fair to this ube fair to this abanye banibhida nge-experience of governance so namanje ke ngithi mina emlandweni wakwabona yini ukuthi kube khona ekhona umntwana kwaphinda ngena ubone oprima bonke kusukela kudala koNdebele kuze kuzoba kobaba uZweli Mkhize kuzoba kobaba ulokhujana uNtuli lo baba uZikalala nabanye noFrank Mdlalose no baba uLawona Mtshali abantu ababa oprima bakulelizwe la kukhona uNdlovumbali akwazi ubone upremier of the province ethula isilo phambi umntwana ngaphinda ngene musana ukuthatha ingqondo yamakesi nebhodlela ipheko bese kuzoba ukuthi wena uzoshisa impepho ngenxa yokuthi umphekisile awukwazi ukucela abantu engonyemeni nihambe niyobika amaqembu ezepolitiki kwisilo nibike ukuthi nicela abantu babo ukuthuma abantu babo ukuthi banithume benivotele nicela abantu besilo ningabongi mabe sekukhona imicimbi yesilo niphekise okuyintenta ngoba lelizwe lengonyama bese emveni kwalokho nina makunemicimbi yesilo senifuna ukuyiphatha kube ngiyini i-wrong leyo uyosindela yena uTrisa Khonde uyosindela yena ubaba uZweli Mkhize abantu abakulamlelile ngesimo obubhekene naso uyalazi ilangabi likushisile ngibona usuvela amakhebula ahlaza labe ngabe ubani lontshela ukuthi mase ngondu nonkulu fanele nikrimelani ngempela usikalalo uyayikrima aba nikrimelani ngibona uvela amakhebula ahlaza ebusweni mina ngithi umuntu ula ngimase nje mina ngimazi ufana nongiswe angikwazi mina ntulo iyelo phone ngakho ke ngithi ndunankulu wakithi ekuthandeni kwethu nasekubambeni kwakhe isifundazwe kwaZulu Natal ngiyacela ukuthi uyolishweleza ilangabi lesilo uyolishweleza ilangabi lesilo ulaka lwesilo alifanele ukwengama futhi umuholi usiphethe sonke ngokwe political portfolio kungaze kuvulwe iParliament ungawushwelezile lo mlilo ngiyacela
ukuthi ukwenze lokho iqiniso yalazi ngeke ngihande ngamaningi kodwa futhi ngithi uphinde ushweleze nakunduna enkulu kaZulu ngoba lento yenepolitiki yenza ukuthi neye kwamina niyangeya nonduna enkulu kaZulu uthula sizwe Buthelezi niyameya ekubeni awukwazi ukuzothula isilo kukhona unduna enkulu waso uthula sizwe Buthelezi futhi yabona makalanyana njengoba bethi yawukuyaka mfowethu mina sike sangezona isikhathi eside nawe yakwazi lokho ethula sizwe ngiyethemba lokuthi emaphutheni wawunawo nawe uzwalungisa ngoba wonke umuntu ukhula ngamaphutha iqiniso limileke ekuthenini kodwa imbala yakho phambi kwaZulu ngiyibona imihle mfowethu uwe mfowethu umancinza ukhona la sobheka khona ke noZulu wethu futhi ngiyancoma uNdlokombane ukuthi asishiyene ngonyama eyamisa uZulu yawumisa ngempela futhi isiseyingqomeni ezifanele sokuthi uZulu ume ngempela ngicela inike isikhathi ingeyiwa engonyama nathi esikhonjwe ingonyama ningaseyi ngoba maneya thina esikhonjwe ingonyama neyayo neqobo ingonyama mphemba ungamele uthula sizwe uthe sekunzima wasukuma wayithula ngobukhulu ubuhlakani ingonyama wayithula ngomlando wayiphahlela wahlengezela inyembezi wafuka uhlevane kithi sibona umfundisi uthula sizwe Buthelezi ethula ingonyama ngaloba buqhawe phezulu kwentaba yasesandlwana evusa imango yeintaba zanyakaza zonke egameni lokuba unduna enkulu kaZulu kodwa ngoba kunalesihlava sepolitiki ubone wena kufanele ngabe huwe wenza lokho ake simyeke ukhonjiwe awenze umsebenzi nikhuze futhi nalo lubemba lo kunjalo lo inkostini le inkostini le okuthiwa umuntu omuhle ekhawula inengqondo embi lembongolo ayichasa imicimbi eyikhetha ifuna ukuthi uzobuza uyikhothamela mawusola uyi leader of the society ithi ngeke into enawe phakathi angifuna kuyibona ngoba wena uyagxeka khona uyagxeka lapha la ugxeka khona umuntu ogxeka uhulumeni ngeke sesimxhase kanjani uma ngabe nacela amavoti kithi mangabe sinibonise intweni ningazenzi kahle bese nifuna sinikhothamele ngenkani ngithi mina khohlwa mfana wami khohlwa khawula ngeke ngizokhothamele mina kanti uhambe uhebeza abantu lamuvimba abantu ngikubonile nje lapha isulo qisa sakubamba ngesandla uhebeza uqisa yakho umhebeza ungena apha endlunkulu ningena apha endlunkulu I can't wait for us to have our own budget as the Zulu Kingdom so that we can get away with this people abacabanga ukuthi bewuhulumeni bacabanga ukuthi bazosiphatha ngisho emkhosini nasendlunkulu iqala lento leyo ngicela nikhuzeke lembongolo ikhasi imicimbi intombi zayo nehlobo zakhe nabantu abafisa ukuthi bebuyise oplastic abamnyama bewulethe kuyona lenkostini ngobuso le doti kabo wena mntu omhle khawula uyinja yakutshena ke manje ke uyinja umgudoyi sak ho ake mina khohlwa ngayolithonga ngolibone la midolo likuqa phambi kwakho mina ake zone imbongolo mina thutha ihluleka nganza kwethu esigabeni sika Black Coffee uBlack Coffee insizwa yakithi eNingizimu Afrika ezalwa kwaZulu yakhulela kwaZulu usandle ekhokhwini wangena kule mlingo yokuDJya wazidla ifunda futhi la eNingizimu Afrika wagcwalisa amahholo wagcwalisa ama stadium waze wadonsa indlebe yabantu baphesheya kwelwandle simbone kahle ke ekhula kuze kufika la alinga khona ukugana into enjengani zakwethu thathe through uma uyinsizwa uyaqonywa intombi uyenzeka ingene ekhaya ngeduku ibatshazo thu onyoni webantwana imisele onyoni emhlophe ekhaya mama uyibhinqa bisi ibhinqa njengefege laseNingizimu Afrika uma ngabe iqomile endleleni kwenzeke mhlawumbe wayikhulelisa ke unecala fanele uhlawula umuzwe wendoda ngoba ufohla amacansi isifotho siba somnumzane sibiyiwe wantshontsha isithole
uneqala. Inhlawulo iyodwa ayisho ubunini bengane. Uhlawula icala kubaza inkomo embili nembuzi embili. Ugeza intombi, ugeza umuzi, bese kuba inkomo kamama, bese kuba inkomo kababa. Yokwazi ukuhlawula abanye babizwa ngombhubuzo eyihlatshelwa ngaphandle komuzi. Leyo iprocess eso punishment yokuthi isigebengu esibanjwe nemali ye heist siyaboshwa, kodwa imali akusho ukuthi ekugotshweni kwaso sesinelungelo laleyo mali. Itholakala noma ingatholakala, leyo mali leyo still fanele iyoba under estate. Bayiclaim abanikazi bayo ngokuyazi noma ngokulandela usiko impilo lwakhona. Ngakho ke namanje ke ukuganwa uthi mayise uyithandeleke leyo ntombi bese futhi uyayilobola. Ukulobola ke ngiyangibona nje abanye bethi bawolobola bese befakelwa ikhafu, belethela ukudla bengamasoka, belethela ukudla ezimotweni. Yonke le nto le yitayela lezo. Makuyindlela yokunandisa ilungile, kodwa ke kuyicala ukudla komuzi wendoda la uthatha khona umlobokazi ungayiniki umdlabuza. Kuyicala lokho ngokosiko kuphambene, ngoba la nginivulela isikole sosiko. Bese ngizothi isigaba sesibili mawuqeda ukulobola bese uthola ukuthi isitho somnumzane singakanani, nentombi uyifica isaphelele yini na. Ngokosiko ke leka somtsewu ukuyeke kwathiwa inkomo asibe u11. Ngakho njalo udaba lolo ufanele sikulungise ukuthi sokulungisa kanjani ngelinye ilanga. Kodwa ngizokhuluma mina ngento eniyaziyo kwamanje, kodwa ayikaze saba u11 from the beginning. Bese kulotsholwa masuqedileke bese intombi yabuya izogqiba amasondo alezo nkomo, kuze ize nodade wabo ize namaqhikiza. Mayifika namaqhikiza ayo, okubalekile ukuthi akube khona ukuthi lo muntu akuwona lamakwelekwele lawa aqonywe odade wethu na umuzi wakhile. Hayi impela unezihlobo zakhona, bafikele basekhaya konina, bafikele basethanethaneni. Kwaku ukobho lokwazi ukuthi ngalesikhathi sizogqiba amasondo babona ukuthi ngempela ingane yethu iqome endaweni ekahle yini, ukhona yini umuzi lapho na izofika ihlale kahle yini, siphatheke kanjani. Injalo nje izolo sakithi. Hlala ngankotha, hlala ngolimo, hlaziya ubuciko balenkulumo. Ngakho ke into ebalekile ke isigaba ke sokuthi uma udlula kuleso sigaba sengqiba amasondo bese uhambisa izipho, ngoba izipho lezo lekuthiwa ke umembezo. Mhlawumbe ke beshiya ke nephepha lokuthi cha bangaka abantu umembezo kumbeso bemnandi ekhweni lakho, bese ke besho ukuthi cha ayimpela mawuqeda ukwembesa lapho mhlawumbe ke uyayikhehla intombi. Uma uyikhehla intombi awuyikhehli umkhehlo, sikhuluma ngomkhehlo. Umkhehlo awenziwa usuku lomshado lungaziwa, ngoba ibhudwa insoya ekhanda. Mayibhudwa insoya ekhanda bese ibekwa inhloko lethu inhloko ekhanda ebomvu. Ingozi leyo isikhomba ukuthi manje isibhudwa insoyi, okhombisa ukuthi manje isiyaphelezelwa ngishiya esitolo noma iyedolobheni iyaphelezelwa, ngoba isiyicala kusafuneki itholakale izinsizwa ezidlimithi seziyitholile zihamba nayo isibhudwa insoyi lapho. Yingakho sekufanele manje ke ibanjwe ngengaloba seliyaziwa nelanga lomshado. Nina nikhehla omakhehla shiye nje kade amabe bekhehlale ezigwili esifake kuba amalonde. Anazi lutho, angibuzi lutho nizimbongolo. Emveni kwalokho bese liyaphuma usuku lomshado. Maliphuma usuku lomshado udwendwe ngesizulu sakithi. Leli gama lokuthi umshado liqhamuka phi na? Uyakhumbula igazethi le ibizwa eyazagcina ibizwa kuthiwa i-Freedom Charter. I-Freedom Charter isho ukuthi kunama clusters nama version of interpretations of law and culture that is applying to the society and the citizens of this country. For an example, mawuthi Freedom Charter okusho ukuthi i-clause yakhona mayithi Freedom Charter is a clause that allow people to be free to have an opinion, to express their concern and opinion, and also to make sure ukuthi labo bantu
banayo freedom of speech nani. Yingakho kuthiwa ke is a freedom charter. They have a freedom to any access of an economy, they have a freedom in excess of anything. Bese ngaphansi kwaleyo clause futhi, ngaphansi kwaleyo charter leyo, kunaneleyo ebizwa kuthiwa is a marriage charter. A marriage charter is a clause that allow two people to stay together legally in a marriage ceremony. Abantu abahlala ndawonye ngokuganene babizwa kuthiwa ke is a marriage charter, but only applies only after you getting married. Yingakho kwazothiwa umshado, igama ethi umshado igama elumfakela eliqhamuka under a marriage charter. Class, niyangizwa? Class? Yes, sir. Class? Yes, sir. Angifuni idomu la mina. Ngithi mina emveni kwalokho ke awukwazi kwaZulu ukuthi usiko mpilo lwethu Black Coffee sadle khukhwini. Ngane kwethu simi nawe eqaleni, simi nawe ekungeneni, simi nawe kuphi nakuphi. Siqalwe ngenhlamba yokuthi asithathe izibongo zabafazi singamadoda. Ngoba kufuneka uregister lamakwelekwele agcwele la ukuthi athathe izibongo zodade bethu ugcine sekuno onke omkhulu abagcwele kuleliso. Okuyinto eyinhlamba nesinengiso ngaphansi kwezwe lakithi eNingizimu Afrika. Ngakho ke we are sick and tired of abantu abaphethe umthetho in terms of constitution, constitutional court, in terms of high courts, and in terms of umthetho jikelele nenkantolo zonke eNingizimu Afrika. Ni wrong bahlonishwa nisiphethe ninjalo noma ningasigwebo odilika jele ngalokukhuluma kwethu ngeqiniso. Ni wrong, totally wrong. Mina ngitshela iqiniso mina yokuthi wrong kakhulu leyo yokuthi ngempela nina ngathatha nigibele emakhanda ethu nis undermine with the Dacian law, umthetho washawa amangisi owafika namangisi uqhamuka le kodash nemvunulo yenu yabezizwe oThai, abezizwe okhololo babheke emuva, abezizwe yonke i-education system yabezizwe umthetho. Ngenza ukuthi ngixolise lapha ke ama technical issues nomona. Ngithi mina Black Coffee nganya kwethu njengoba sengichazile ukuthi umshado into enjani. Asikwazi ukuthi ngokuyovela ekhweni lami ngokuhlawula ingane ekhweni lami lokho lo mcimbi lowo bese ubizwa ukuthiwa sekumshado. Asikwazi ukuthi sinqunyelwe izitha zethu ukuthi umshado uba umshado makuyani. Uyicala lokho futhi ngokuphinda phindiwe futhi ongasoze kwamukeleka phansi komthunzi welanga umfungo umisana matshana. Phinde futhi ukwazi ukuthi ngokulobola ingane ngoba kunesigaba efuna ngimfundisa kusona futhi sokuthi ingane lotsholwa kanjani. Uma ungasathandani nonina wengane, ingane uyakwazi ukuyilobola. Uyilobola yena yona uqoba ingane ukuvumelana nabasekhweni lakho awuede mahlawulweni. Maka uyondla ingane bangakuzwela ukuthi hayi sikhipha noma inkomo ezintathu emkhonyana wethu ngoba ingane uyisupportile nasesikoleni ubuyisupporta bese iyancama ingane. Mhlawumbe inkomo emncama bese ingene esibayeni iphatha izipho iphathela abakubo yabona bese iphinde futhi iyamukela ubo ngembuzi bese ingene esibayeni bese ingane iyaqhoyiswa ngenyongo yembuzi ifake isiphandla. Leyo ngane leyo ke isisemthethweni ngalowo muzi lo ifake ingena igubuzele ifake imvakazi njengoba suke kushada unina igubuzele ithe ingane ihloniphile ukuthi ngempela siyaphuma kulo muzi siya kulo muzi bese inikizwe iyalo zokuthi ungakhohlwa ikhaya nyoko ukini lapha namanje awulahliwe kodwa hamba uye kini uyovusa umuzi kayihlo ithonelo zibusiso lezakwazi namakhehla. Ngakho ke njengamanje bakwethu awukwazi ukuthi mbali dadewethu wenhle ukwazi ukuthi uyalazi iqiniso futhi nawe uyalazi isiko lesizulu. Dadewethu siyakuthanda futhi umnyeni wakho emacaleni awenzile nasemonakaleni awenzile empilweni yakho ukuchithela enzithi ezithize ukuthi lapho unelungelo futhi ngizele nezingane unelungelo lokuthi makukhona nanivumelane ngakho ngendlela enivumelane ngayo kubalekile ukuthi akwakhela umuzi akunikeze apartment yakho nezingane uyikhulise
kodwa ukuthi nishadile ngokwesintu cha nawe yazi uqamamanga ngekho ke ngeke sivume ukudukisa kwelakithi akunjalo kodwa ukunakekela kufanele kunakekele nathi sekuthanda tata wethu asinankinga nawe kodwa sikwazi ukuthi sivume ukuthi isiko lakwaZulu liduke sixabanele nodwa kodwa ningasebenzisi amandla eninawo ukudukisa isiko lakwaZulu ningasebenzisi nezinkantolo zethu ukuthi izinkantolo lezi ezibolile vele bese sicapitalize ekuthenini ze-undermine i-culture yethu zihlulwa yini izinkantolo zethu ukuba nepanel yama-expert enganeparlament uma ngabe ukhona umuntu uPapa Peni njengoba ekhuluma isiNtsonga uDushi yabo uyalandwa ama-expert e-language yesiNtsonga ezo-interpretela abantu abangasazi isiNtsonga ukuthi uthini uPapa Peni uma ekhuluma eParliament leyo nto leyo because isiNtsonga is an official language of this country ibalekile usisihloniphane ngani zakwethu ngiyangizwa class Yes, sir. ngiyangizwa class Yes, sir. yes so ibalekile ngani zakwethu ukuthi leyo nto ibalekile ukuthi ihlonishwe nangapha izinkantolo zethu ziyas-undermine eNingizimu Afrika lo mthetho sikwazi ukuyithathela umthetho based on a lousy research and a white supremacy and the Dashan law and that they've went through them and automatically thatha isinqumo sokuthi uma ke wavela nje khweni usushadile ngesizulu sakithi kodwa kubona kunegama elithi fiance ligama elithi fiance lisho ukuthi somebody nalethi engagement ngesingabo bayakuvumela ukuthi lokho kumkelekile kubona kodwa kuthina asinangodosi thina mina ngina fiance angina engagement angina hayi kahleni bakuthi ngeke ngesodlala thina belungu labesiqhaphasa lana you are applying the war, you are declaring the war kuzobulalana ingane zethu lapha kuzobulalana abafowethu kuzobulalana odadewethu bazodutshulwa amasoka abo ngoba they will take this with an excitement because there is a wrong precedence that has been set against Black Coffee and Enhle and then leyo nto leyo besithathwe njengento esemthethweni asikwazi ukuyivumela into enjengaleyo Black Coffee wherever you are my brother I'm calling you right now ukuthi sondela siye nawe esilweni uyobika leli qala ngoba iqala elikhulu leni elenzeke enkantolo lokuthi kuvunyelwe into ebheda ngalolu hlobo ngakho ke bese kuthi inkosi yethu uMisuzulu kaZulu lithini ikhipha ibutho ngokuauthorizewa yiyona ukuthi ayolwela lo nto yokuthi eyoqala esisilulayo eConstitutional Court ethi akho mzulu ozothatha isibongo somfazi ngoba we are the target of this country because once wahlakaza uZulu uphelile ngalelizwe laseNingizimu Afrika bese kuphinde kwesibili kuzoba ukuthi ke ngempela ukuthi ngokuvele khweni usushadile okusho ukuthi bafethu ngempela abafethu abangaka bafethu bukade bambe belobola beshiya banabafazi abangaki labo bantu banabafazi abangaki abangabazi sinama cases athangible la enkantolo kusomtsewu kwangena indoda umfazi wayo phelezelwa yishende beyokwenza idivorce ethi umfazi akahambe nawo yonke into yangena indoda yafike yadubula ishende yadubula umkayo yaphinde yayidubula yona ngakho ke umthetho wethu ngabe uthuma abantu ukuthi benze leyo nto yini na ngiyibuzela nje ngoba sizofelwa zingane sofelwa uthethe wethu sofelwa abafowethu ufebe officially kodwa ngoba nje ngake ngavela kini emveni kwalokho usumfazi wami mangifa mina uyaqhamuka usumfazi wami no we can never allow this nonsense to happen never Black Coffee you are us doesn't matter ukuthi untaza emazweni uzigcina usuthi uyakhoza sikhohlwa kodwa ungokithi umuntu kalahlwa kaZulu ngeke sikulahle ngempando kithi sala kokweni wozala ngizokusa silweni mina ke silo sisibeka lolu daba emveni kwalokho sokuphelezela uye enkantolo ngibonga kakhulu bafowethu baningi abangifonelile besho bethi lolu daba asilibukele eduze ngoba luzosihisha sonke yimpi yethu sonke lena ngoba icala lithethwa ngelinye thuka kwake kwenzakalani icaleni lokuthi inqumo sagcina sitheni ku19 bani kusection bani emveni kwalokho kuthiwe hayi guilty emveni kwalokho la abantu bephuma kuthiwa bawuhlonzana amafa uzothiwa khona sefile ileyo nto silahla kanjani izo kanjalo ngibonga kakhulu kunqobile umfoka Ndlovu
Mfoka Ndlovu usebenzile kakhulu Ntwanazi Mfoka Machi wale kade ngihlasele nenzuzo zakhe lapha ezale ko Harding zale Eastern Cape zilwa zithi cha bakwethu ngeke impela lokhu cha bangakumela konke kodwa ngeke bakumele. Ngiyayibonga leyo nto bafethu ukuthi nikwazi ukusikhuthaza nisibuke ezintweni esiyimele futhi ngiyimele mina njengomongameli wenu nginimele ngakho nje ayisilo ngihlonipheni ngiyacela umuntu wesilo uyahlonishwa. Ngithi akuhlonishwe mina akuhlonishwe uThula Sizwe Buthelezi akuhlonishwe iso lesilo inkosi uMalusi Zondi nabadidiyeli abakhonjwe isilo bahlonishwe singeyiwa. Ngiyacela obaba uMhlonga sibahloniphe ngiyacela obaba uVanana asibahloniphe yabona ngoba uma uweya umuntu wesilo uweya sona uqobo. Yebo ngiyahlanya kulungile yabona ukuthi ngiyahlanya nje kodwa okusilalayo amagama ami niwakhumbula ekuphileni nasekufeni. Ngiyamtshela iqiniso mina ngoba sisenkingeni nengaka nje uZulu abantu abokhandayo yibo bagcina seboholela udaleni. This is a story for another day. Ngiyabonga ngithi kanza kwethu khuluma nje nami umoya wami ubuhlungu kakhulu kuhamba umfowethu lapha uNshiki uMandla Makhwaza kwaZulu insizwa mayigiya yagiya enyathelane ishana amakhanda zophe kepha ziyahlangana zibe into eyodwa. Mina ke noNshiki akaze sibe nenkinga nencane nje ngisebenzile naye waphinde waba ivoice yesiteshi esasakaza zonke izinto eziqondene nesiteshi esibizwa ukuthi Ukhozi FM sisakaza ngesizulu. Uma uyivoice yesiteshi ukusho ukuthi ufana umuntu osakaza zonke inhlelo. Yebo ke Ukhozi ulifile ngendlela olufike ngayo. Njengoba vele awukwazi ukubulala abantu bese uwena ujiwe uyaqhubeka uyaphila. Ngoba ngizolitshela mina iqiniso. Umthakathi ningamkhomba kwenye indawo. Uthi umthakathi yile qobo Ukhozi. Lapha ufike unikezwe umbhobho, unikezwe uphile. Baningi abantu abangaphuma lapha emsakazweni befe kabuhlungu nje obakufushije. Nami ngiphilanga ngentando yami. Kwaba kuvikelwa uNkulunkulu nethonga lobaba mkhulu. Nanokuthi mina ngifike emsakazweni vele sengiyazi impilo yangaphandle. Sengeke ngasebenza ngafika emsakazweni mina sengiganiwe. Ngakwazi ukuba strong outside. Kunabafowethu abengeke bese basurvive at all. Ngifuna ukwenza isibonelo. Yabona uKhathithi ayikho enye impilo ayaziyo ngaphandle kweredo. Ngisho i-account yakhe uqala wayivula lapha eAbsa Absa lapha nami mase khona ngaphesheya wawukha ngenyawo umama uJabu Guma ethakawuvula account khona ehlula ngisho ukuvika imoto uKhathithi ephuma kwameselande etinini. Ayikho impilo yaziyo. Yingakho bathi abaphathi mase bethi mina we got a true replacement kanjani bethi yonke into ayenza ngem report ngoba sebamila uJabu sebamila bengifaka ohlelweni lakhe ngababa masuka lapho mayisebuya bathi ayisebenzana nobabili mayeke wenza into wrong sitshene ngavele mina ngathatha yonke lo nkulumo eshiwa abaphathi ngitshena yana uKhathithi bafuna ukuxoxa abuye ngathi qonda ngqo kubaphathi athi baphathi yini manje ufuna ukuxoxa uKhathithi ningamxoshi ngifuna ukumxoxa ngami ngithi uKhathithi akaphendula leparish ngami angiyenze le nto mina kudala mina ngaba nje kodwa namhlanje mina ngisebenza cha ngixoshwa ngayo yena uKhathithi cha lutho kodwa mina nganginawo amandla ukuthi uKhathithi angaphelelwa umsebenzi kodwa uNkulunkulu wayazi ukuthi uKhathithi ngeke akwazi ukusurvive ngaphandle. Namhlanje usekhona emsakazweni baningi even ngisho amanye ama legends afa through i-depression edalwa Ukhozi. uBK akekho namhlanje yayimbamba i-depression engaphakathi. Awukwazi ukuthathwa wenziwe inkanyezi bese lo nkanyezi yaxhashazwa bese cabanga ukuthi khona impilo kuleyo nto. Ayikho impilo lapha mina ngitshela iqiniso mina. Ukhozi liphahliwe, SABC iphahliwe.
amagazi abantu laba sikhuluma ngabo abanamadlozi kuyafana nokuthi laba abantu bacommit ama-suicide. I'm telling you straight right now. Hlungu ngishintshe ngikhuluma naye last week ngile Richmond ethi hey wendoda hey ungakhohlwa njalo ngihleka ngithi mina yabona ngijabule kabi ngoba sesinawe ngaphandle nje sihleka naye uthi hey ungakhohlwa njalo ukuthi usahamba nge-hardboard ngithutha ngiqashwe emsakazweni wena owangithwalele impahla zami amafriji ami ungisemqashweni ungikhumbuza into sengayikhohlwa namanje ngazama ukukhumbula ngisakhumbula wazwa ngithwele isithombe ngoba mangenza into mina ngibali emveni kwalokho ngithukile mangizokuthiwa akaseke emhlabeni osicelo Mbokazi babulawa yilukhosi oBK babulawa yilukhosi kunomandla owayenza sport owaphathwa ikhanda wabulawa yilukhosi uLavas wabulawa yilukhosi ngedepression Mr Cricket Gumbo wabulawa yilukhosi kwaqala ngokhansasi ubuthe ukhozi libulala abantu abakuye wena abalisebenzayo lo khansasi wabulawa ukhozi ufakazi wami ulinda Sibiya oyokuntshena ukuthi ukhozi labulala ukhansasi. So izinto lezi okubalekile ukuthi ikhuluma usibu ushawa isikebe nje hamba ntshontsha nje hlanya njengoba ene depression esangana nje lo uthi usibu ubuthelezi ukhozo lomhlanyisayo lamnikeza ithemba lento iyafana when you groom and grow the woman and then you tell the woman you are my wife, I will protect you, you are like my I will do anything to protect you. Then along the way that you betray that woman basic charity windoda ubusha bami akekho umuntu usilise ngimazi ngaphandle kwakho ngakho lokho okwenza kumina kuyofica ngaphandle ayenziwe into enjalo yanikhulisa wenziwa zakithi ntazo kodwa kwelazi iqiniso namanje ke ngimini ngithi mina nje wethu angikholwa umuntu awusekho ngize ngakholwa mina mangifonela ifoni yakho ibanjwa owesifazane mazi noma ingoduso yakho noma intombi yakho noma uthathe wenu ngoba phela mina wazosubiza ukuthi siyawushaya ngimhlungu ukuhamba kwakho babheke 20 abantu bebulawa ilo yamsakazo kwahlanya umphathi lokuthiwa uZandile Tembe wahlanya hlahla kuhlala isifundiso wahlanya hlahla ilukhosi ngoba ipower yadalana kodwa uNkulunkulu emhle njalo sikusemanxweni kuselomlando ngeke phinde futhi livuke akhozi nalo emvubule ngahluka zingeba zingwenya qithi ucebisa iziba sengishila. You owe a lot of people in Tlambuluko nina okhosini hamba kahle nje hamba kahle Magwaza ubhedile nawe ngendlela ubhede ngayo emhlabeni waba namacala akho wasangana wenza yonke into kodwa namhlanje njengoba uselele akasabalelwa cala hamba kahle mfowethu ngelinye ilanga nathi sokulandela.